Hayi. Ngathemba uzojabula manje Thenjiwe wami. Sozoyeka nomsebenzi. Nawo umuzi uyaqhubeka. Uyabona amagaraji akho, ukuthengela nemoto, mhlawumbe uzofuna ukuhlala ngala, abangani bakho bahlale ngala. Bese uhlukana namphansi manje. Ngifuna ukubona ngamaphepha, ngifuna ukufana nalama celebrity ahlala ethathengelwe imizi kanokusho kanti imizi ya rent. Thenjiwe. Ngithe kuwena. Umuzi wakho nje lo. Yazi Thenjiwe sengikhipha imali, yazi ngichitha imali eningi kangakanani. Angayazi umfazi wami. Ngalo muzi wakho la. Manje futhi uzongitshela into ungayazi. Yazi uyahlanyana ikhanda wena Thenjiwe futhi yabo ukuthi uhlanya kanje nale gani izophuma ihlanya. Angimfundi eduze kwami sengicabange kahle ngeke. Nase kumele siyobhala phansi into ebhalwe phansi yomthetho ukuthi imali yomuzi yonke, umuzi nje wonke owami. Nephela akhele wena lo muzi uthi uyabona wonke sizopenda manje bese uyangena. Umlomo uyalithenda ibhanoyi mina ngifuna umuzi. Umlomo nje uyalithenga ibhanoyi umuntu athi nje yakho kanti isabhalwe ngaye ngobona ngamaphepha mina bese sibuya kummeli ukuthi umuzi wami. Oqala uyahluleka nje nokungithengela into engiyithandiswayo. Yini oyithandiswayo? Thandiswa i-airtime. Leka 250 1000 ka8000 ngeke ngimele mina lento. Awudli wena ngani izoba njani? Anginandaba phela nami angizenza ukuthi ngithandiswa i-airtime ingane yakhe esuka ifunayo. Yini enyoyifuna ngempela? Umuntu opregnant akayikhethela ukuthi uzothandiswa nami ngitshela engiyithanda. Hayi pregnant, yezwa? Kodwa kusala ingane. Thenjiwe. Cela usho zonke izinto ufuna ngikwenzelise. Manje uphume kimi. Ufuna unginika amaphepha omuzi. Ufuna ungithengele imoto. Ufuna ukuthi ungilamanisise nalengane. Hayibo! Ngeke ngibe nengane eyodwa emzini omkhulu kangaka. Ngizokutholela indoda ezokuthanda kunjani lokho? Phela nami fanele ngicabangela ukuthi nami nginama feelings so fanele nami ngibe nendoda engiyithandayo mina ngithanda wena. Thenjiwe okay. Ufuna imoto, ufuna umuzi. Ngeke uyithole kodwa enye ingane. Bese kusho ukuthi umfazi wakho uzokwazi ke ngoba nami ingane yami izodlala ngani. Na ifuna umuntu wakho bezodlala naye. Hayi bo nazo inihlobo zakinzela emafarm la uyibiza ezokugcwala la kulomuzi othengwe yimini, owakhiwa yimini. Ihlobo zamayona itypes yami nami ngifuna uba nabangani abasezingeni lami. Yabona mina Thenjiwe angisengi into yakho yazwa. La umuzi wakho. Yazwa. Into enye oyifunayo usungithitha ngocingo. As long as usangena la kumina uzoyingena. Hamba ubheka umuzi wakho lapha phakathi yakakho umuntu okuphathisa ikhanda njengale ngane. Hayi. Ahlala wena mina la uzoyenza yonke into engiyifunayo.